Ningizimu Afrika nina baphunga nomakeba nina babheja nephuma esiqewini siyanibingelela siyanamukela nonke kuyiBabu Dokotela TV show. Namhlanje sihleli noBabu Dokotela babo wesizwe bathi babo jabulile bathi babo muhle njengekhehla lomlungu. Babu Dokotela ake ubingelela ababukeli bonke emakhaya. Siyabingelela ubingelela ubaba udokotela ubaba wesizwe ubaba ojabulile siseThekwini sisebhilidini elihle elide kuthiwa Nedbank House Building sise 19th floor esuite 1904 to 1905 sishuthela edark room estudio number 1 siyathobeka. Sibonge Babu Dokotela. Topic yethu namhlanje soke sikhulume ngeShedia Yezimanga. Ake sibheke la Babu Dokotela. Sicela ucacisele umbukeli masikhuluma ngeKS1 drops for icancer. Yini esikhuluma ngayo? Siyabonga kakhulu singabelaphi bendabuko i-Department of Oncology ayisethembi and then i-Department of Oncology ayikwazi ukurefer abantu kuthina kodwa kunesizathu ukuthi bangarefer thina as record thina as document lutho phansi and then isine tendency ongakwazi ukuzifundela ama result aphuma kwa oncology. Awwazi ukubona ukuthi i-cancer iyaspread kulomuntu noma iyehla. Uma kade wenza i-breast cancer ufuna ukwazi ukubona ukuthi kwenzekani. If kade wenza i-breast cancer awuzubhala ukuthi breast cancer, ubhala ukuthi CA153 lokho ufuna ukwazi lokho uwazi ukuthi CA199 kusuke kukhulunywa ngani CAB2M kukhulunywa ngani ngoba once angena kwe-cancer sikhuluma ngamakhodi wonke la makhodi ufuna ukwazi ukuzibreakela wena down. Then ake sikhulume lana abantu be-cancer basebenzisa intshonalanga ikakhulukazi and bafele khona futhi kwintshonalanga but kuthina azange lento thina sayitshela ukuthi ucancer akekho kwasitshela lona thina besivese sinomuthi ekuthiwa umdlavuza asiwufundiswa ngabelungu lomuthi besivese thina manguni sinomuthi ekuthiwa umdlavuza abathu abenomuthi ekuthiwa icancer bush esubiza ukuthi Sutherland fruitescin lo wabathwa besivese sizilaphela lesi sifo somdlavuza azange sifundiswe yibona. Then 2008 ngike ngaba nenhlanhla ukuthi ngibe ithongo lenginika ukuthi angilaphe ingane ebine cancer yombombo. Abantu abakaze bayibonela. Umuntu umene cancer embombeni wesena kube ibridge wesena kulingana ngathi ihash. Akube sabakhona umehluko ibridge leni engathi kuma wesena kuqonde nje kube iplangwe ukuthi lonto sibiza i-nostril cancer. Ithongo la nginikeza umuntu ukuthi angilapha umuntu obene cancer yehlo. And then i-chemo and radiation bese beqedile kuyena bamtshela ukuthi nothing is responding and sakwazi kumlapha. Uma sikhuluma nge-KS1 la sisuke silwa ne-cancer ngayo yonke indlela. Sisuke silwa ne-cancer ngayo yonke indlela. Ku-KS1 enye into efakiwe kufakwe i-Sutherland fruitescin kwafakwa uTikadioka. uTikadioka Sutherland fruitescin kwafakwa neminye imithi ke ekusalayo leya mithi iba u16 if sesi-aligna yonke. Sinaye ke esiyakhaya futhi enye ibe yithapho ibe u8 but imehluko ukuthi highly concentrated engisho ukuthi abantu abane cancer uma beze eSBV clinic eclinic ababudokotela base bezolashwa. Uma une cancer awuze esigodlweni sababudokotela eNedbank uya eSalisbury Center first floor usho ukuthi ngizolashelwa icancer nguphethe u1500 ngizolashelwa icancer ngoba last year not even last year since 2006 till last year icancer besiyilapha ngo1200 kulonyaka siyilapha ngo1500. Siyakunika ke i-treatment ozoyisebenzisa usuzothi uma usumaintainer angisho uma usumaintainer awusawukhokha u15 usukhokha just 1000 rand umaintain futhi ngicabanga ukuthi kule treatment eseyiphethe manje because iphethe Genesis 6 technology in terms of herbal technology. You don't have to consult even 3 times if une cancer. I-cancer esehlulayo ngiyacela ningasiletheli lo muntu i-cancer esehlulayo i-brain cancer. Angilonga aqala ukulapha abantu i-cancer angaze ngibone umuntu esinda kumina brain cancer. Abame abantu baba wasted. Esibhedlela akunayishongo ngoba ngaze ngingolapha abantu ezibhedlela. Abantu akade besema hospice be discharge belethwe kumina, abantu akade bengenayo brain cancer. Engisho ukuthi ungangiletheli umuntu one brain cancer. It's not about your money, it's about your well-being first. Wena ufuna ukuthi ulapheke.
Sike saba ne-challenge sisebenza nenye i-medical school yase-South Africa whereby ama-patient ethu siwaphusha kwaze kwafika ukuthi akwenziwe i-apoptosis analysis. Ngakudida-ke futhi manjeni. Wawuyekelani esikoleni Vasa? Wawuyekelani esikoleni? Usubuka ku-YouTube. Wawuyekelani? Asibuyele lana. Uma sikunika i-patient sifika isigabeni sokuthi ayenziwe i-apoptosis analysis, it's whereby i-treatment esesikunika yona kaBaba Dokotela usuyidlile for like 3 to 6 months. Mase kuthathwa amagazi ukuchecka ukuthi i-responda effective against viral replication. Mesithi viral ukwanda kwegciwane emzimbeni iyakwazi ukukusuppressa ngoba i-virus iba nento esibiza ukuthi i-GP120 GP41 ama-glycoprotein. Madoda ngeke awubuza enye into. Yazi ngivula isikole phela manje la. Ngivula isikole manje. Funa ngitshele nama-glycoprotein ukuthi yini? Viral matrix yini? Hayi awutshela isigubhu wathi ungitshela sona. Zibi msanga naye ubuza enye into mkhulu. Ngithi ngifuna ukusiza abantu mina. Ngizela ngivula isikole nje. Hayi buza enye into ngeke. Ake sithulele. Hayi bese nishiya kanjalo ngeke. Ngeke ngifundise mina ngeke ngifundisa yini. Kanti wena unani lembiza ekalwa ngelungu. Ngoba ngizothi ngiyaqhubeka ngifike ngize ngifike kuma viral membrane ufuna ngintshele futhi ukuthi yini. Hayi nitshelwa yonke into. Hayi ngeke buza enye into mkhulu. Babu Dokotela ake usiphinde sicacise la. I-back to the sender ne-starbutt kulabantu abasisebenzisayo yini ongake uyitshele bona? Siyabonga kakhulu. Ake sikuveze lokho wena mhlamba uku-understand. Sinabantu abawu-2 eSouth Africa abanga-recognize ukuthi they're very very smart. They're very intelligent. Abantu baka-forex. Abantu bamabhanoyi. Abantu aba-creator amabhanoyi, those people are very indigenous. Smart. Indigenous smart. Abazange baye esikoleni. Akekho umuntu oyisidomo nje umuntu waka-Bitcoin. Akekho nje umuntu oyisidomo. Isidomo sangempela. Ungakholelwa emalini esezulwini ongazi uyibone. Uthi ngithenga iBitcoin iphi uvula isefa yikho idomo ke leso. Uma sikhuluma lana nge-back to the sender ne-starbutt sifuna ukuthi laba bantu engibabalela abawu2 babe hype babe mainstream abantu baku-forex and ba believe kakhulu ukuthina. And the beauty about it ngizokutshela nje mina abantu ba-forex they pay us very well. Uma wena umnike umuthi wangempela kodwa qala umnike umuthi adle imali, believe you me they will pay you. Ngisho ukuthi inyanga zami thathani ngizonika nani inyanga i-back to the sender ufuna nibe nawo manje sekushaya isikhathi ukuthi nginike nibe nayo i-back to the sender nginike i-starbutt. Leyo combination iwu-5,000 rand kumuntu nje uthi Babu Dokotela ngenza i-forex ngicela ungenzele nje kuyaphuthuma isimo sami asikho right ngifuna ukuthi kushaya uSeptember ngi-right. Hayi uphela unyaka into ekudala ukuthi uphela asilungise manje ngoba if ungalinda unyaka uyophela nini mongapheli asilungise thatha i-starbutt u-3,000 uthathe i-back to the sender sikuhlanganisele kahle nokunye ngesikusho le camera. Ngifuna ukuthi labantu engibabalela abawu2 abantu bamabhanoyi they're very good. But into yabo esuke yenzeka bathanda impilo ephezulu kakhulu. Bathanda ukuhlala kozinga, bathanda ukuhlala ko-Albany, bathanda ukuhlala kuzo zonke lama estate expensive and kuba expose ku-intelligent. Kuqala manje kuba expose ku-intelligent ngoba lo muntu uhlala la kodwa akanayo i-profile emgunyaza ukuthi angakwazi ukuhlala. Urent u-35,000 kodwa asazi uthola kanjani 35,000. Ngisho ukuthi ninake ijampa lapho ke entweni. Qhubeka uhlala kodwa uhlele kamnandi ukuthi nje uphethe into yakho and sikunika le nto ke i-starbutt. Abantu abaphethe amabhanoyi awuphephela amabhanoyi angivuni ibhanoyi fake mina. Phephelo ebhanoyi into endiza kuphela iyophahlaza after 3 months and then mase uzobi laba forex. Ngicela abanye laba Bitcoin abangiyeke nje. Babu Dokotela bawusisi bawujabule siyabonga. Sibonge Babu Dokotela. Babu Dokotela ake usicacisele la ngalomkhuvu lo odla inyama ebovu. Asibonge abantu bathi Babu Dokotela yonke into inama consequences lena ithini into idlana. Umkhovu uyadla. Kufuneka ungitholele ukhamba zibe u2 musu ngibekele inyama. Kuneziphuzo ufuna uzifake lapho. Ungabufaka utshwala bezizulu umkhovu ayisithanda utshwala bezizulu. Ungabufaka nje lento umqombothi ungayifaka umkhombozwana le nto le.
kunento ezidla umusi uyawufaka ke laphana ke umusi uyabeka laphana. Uma ngikwakhela lesilwane lesi ngikwakhele umusi uyayithatha lenyama lekade idliwa imkhovu uyenze lento engizothi yenze. After uma usebenze kakhulu lomkhovu uyifakele imali, after 21 days, not before 21 days, unikenye. Kodwa qikelela ukuthi ungawupoyili, ungawuniki njalo. Umkhovu unenhliziyo embi, aweneli. And kunobufakazi obukhulu ukuthi aweneli. And angifuni ukungena kakhulu ey'ntweni zawo, but aweneli. Acishe ngaphahluka, aweneli nje ukuthi umkhovu, kodwa wena ufuna ukudla inyama. But ekhaya umkhovu awubulali muntu. Lamanga esiwatshela abantu kuma-YouTubers ayikho lento. Umkhovu awubulali muntu ngoba asinayo ilokhu i-mortality esibhedlela noma emoshwari ekuthiwa i-death certificate killed by umkhovu. Asinayo nje lonto leyo, asinayo nje lonto. Baba udokotela babuye sesibojabulile, siyabonga. Sibonga kakhulu Babu Dokotela. Babu Dokotela, cacisela umbukeli la. Sugar spray versus i-blue bean. Suke yiqhathiwe lapho kwenzakalani? Nansi into yabafazi. Nansi into yabafazi. Ushukela abafazi lo. Lento umuntu wesifazane uyayithatha nje mefuna ukuthandeka glowe. Uyayithatha lento le ayifuthe nje ebusweni mase before afake lento azifaka ayifuthe nje ebusweni ayithi. Ayishuthe ezandleni ayirap. Ushukela abafazi lo. But uma wayifaka wayifutha la ngaphansi ayikhohlwa. Baba wami ngeke usaya nkosikazi, ngeke usaya nkosikazi. Ake sikhulume nge-blue bean. I-blue bean ayifani ne-sugar spray. Sugar spray uma kangane nje abafazi, umfazi ohlakaniphile ahlukana nayo. Uma uhlakaniphile nokuhlukana nalento le. Kodwa ithi into i-blue bean yakhelwe abantu besifazane labo abathi imizwa yabo isiphansi. Uma uthi imizwa yakhe isiphansi ke usudinga ke ukuthi sikunikeze kini i-blue bean ivuselela ke imizwa. Ubaba Dokotela ngingayisebenzisa nomngami and yona imalini 200 rand ispray 200 rand ukuthi kodwa wena silisa ukwazi ukuyisebenzisa i-blue bean because ama ingredient awefani. Funa mesekunika into esazi ukuthi izoba ne-efficacy because awuzuthatha into uyoyizama. Zikhona ezanyiwe zabuya nama result ayi-fake, ama result engewona esiwafunayo. Because tried and tested kulo msebenzi wethu, till sesifike ekutheni siphetheke lento wena oyidingayo. I-blue bean eyakho umuntu wesifazane ukuthi imizwa yakho ivuke. Siyabonga. Sibonge Babu Dokotela. Babu Dokotela ake sibheke la nangumbukeli la uthi Babu Dokotela ngahamba ngawulanda igubhu le kamhlaba yalingana and manje lezi igubhu ihlele endlini ayisebenzi. Ngabe ikhona lento ongamsiza ngayo? Uyakwazi ukuvusa isigubhu ekuthiwa sisasebenzi? Isigubhu asikaze singasebenzi. Sinobufakazi ukuthi asikaze singasebenzi. Uma uzothi kodwa isamba Babu Dokotela siyasebenza. Isigubhu sisebenza on two-way directions. Isigubhu uma singasebenzi mesingakulethela imali sekuvala emalini. Uma ukuthi asikulethela imali seyivala imali isigubhu ke leso umsebenzi waso leso avesene sithule nje. Uma ufuna silethe abantu siyabavala abantu. Okushuthi lento obusibizela yona sona senze into ongasitshelanga yona. Siyakwazi ukusivusa ke isigubhu. Babu Dokotela usivusa kanjani? Ngisilethe kuwena yini? Cha, ungasilethi kumina. Waza usithatha lesigubhu sakho uyosigqiba ethuneni for 3 days. After 3 days buya uze kumina. Before kuphele 3 days buya uze kumina ngizokunikeza umuthi. Lo muthi awuzofaka esigubhini. Angikutshela. Lo muthi u10,000 rand uzoya nawe ethuneni ufike wenze lento engizokufundisa yona ukuthi yenze lapha ethuneni. Uma sivuka lesigubhu sizobe sesiyavuka ke sesiba effective. Hayi ukuthi ngoba isigubhu singasebenzi. Angifuni ukuthiwa lesigubhu asisebenzi. Siyasebenza but senza lento wena obungasitshelanga yona. Kukusebenza ke lokho. Uthi asingenisa abantu sona sivala abantu. Kusho ukuthi siyasebenza ekuvaleni. Unento ufuna uyiguqule. Sikwazi sishintshe ke senze ngoba manje angifuni ukuthi kuloko kuxatshana inyanga ama colleagues ethu kuthiwa lesigubhu asisebenzi isigubhu siyasebenza. Isigubhu siyasebenza sithathu sisithuneni after 3 days umusi wenza lento engizothi yenza lapha ethuneni engakhulunywa la.
emva kwesigubhu sakho uyasithatha uhamba naso sebenza sakho ulungisa 10,000 sizokwenzela into siyabonga. Sibonge Babu Dokotela. Ake sibheke la Babu Dokotela. Umuntu othi Babu Dokotela ngifuna ungivusele ingelosi ngiyibone. Ngabe into enjalo iyakwazi nokwenzeka? Singabelaphi bendabuko, we are not abafundisi, and lento yethu ukuthi sizofuna ukusebenza njengabafundisi i-wrong. If senzela umuntu into, thina abelaphi bendabuko sinethendency ukuthi mesikwenzela isilwane sikulasa nesilwane, isilwane asilani nawo ngomoya, uyasibona physically, uyasibona isilwane kuthina abelaphi bendabuko. Uma sekuthumela isilwane uyasibona. Nakhona-ke le ngilosini, uma uthi Babu Dokotela ngicela ukuthi ingilosi engigadile, ngicela ukuthi ngizibone, ngicela ukukhuluma nazo, kunodaba oluphuthumayo ufuna angeke ngikhulume nazo. Into eyenzekayo-ke, ingilosi uma zifika abanye bayahluleka ukukhuluma nazo, athi Babu Dokotela ngibesene ngaba dizzy, Babu Dokotela ngangazi ukuthi ngenze njani, lo muntu uyakhuluma kodwa manje bengakwazi ukumphendula. Bungamphendula ngani kanti bufunani? Yebo sarikwazi, kunjalo mkhulu. Lento-ke uma ukhuluma-ke nayo, ufuna ube nosuku olulodwa uzokhuluma nawo ngalo. Kunjalo Ntombendala. Into ozoyenza uzongitshela usuku ukuthi Babu Dokotela mina ngazalwa ngoDisemba 15, 1982. Ngina 40 years angikaze ngikhulume nengilosi yami. Mina Babu Dokotela even ukhokho-ke nje ithongo utfela ukuthi ukhokho ophethe lekere angikaze ngibone. Ingane yami-ke yaphuphuma yahamba angikaze ngibone. Kunezinto ongakaze uzibone vese, but let us invoke the angel so that you can able to speak to your angel. Let us help you to invoke that angel. Leyo nto-ke, lo initiative isuke yu-10,000. Akudlalwa nengane isuke u-10,000, but it is going to happen. Babu Dokotela Babu sizobojabulisa siyathobeka. Sibonge Babu Dokotela. Babu Dokotela, ake sibheke la. Ngabe kuthini ukuphawula kwakho kubasebenzi othola ukuthi while esemsebenzini kodwa hleze ephethe i-CV yakhe efesa? Thina baqashi angeke ngisho lokho. Nendlela esiphethwe ngayo emsebenzini kwenza ukuthi wehlele inyuka ne-CV. Ngizokuprovela lokho. Hamba uye esontweni. Lo mfana osebenza esontweni oshaya i-organ, uma esephumile umbizele eceleni umbuze umfana wami unjani, uyayishaya i-organ, ngazi unekhono. Athi hawu ngiyabonga baba. Esikoleni ugcine kuba athi hayi ngine-IT umsebenzi angiwutholi. Yazi ngicabanga ukuthatha. Kodwa mina nginayo i-IT ngifuna nje uyosiza lapha efemini. Ngizokunika u7,000. Vese kholo u7,000 manje. Ngizokunika u7,000. Kodwa manje into embi lapha nakuthina kusetshenzwa ngeroster. Ngesonto kuzothiwa mhlawumbe ufuna usebenza. Athi hawu mama ngajabula kabi. Ngisho ukuthi labantu bahleze befuna umsebenzi. And because imali ayenzela ibandla nge-keyboard. Lento ufuna ngiyikhulume ngoba inkinga enkulu. Lo mfana is so gifted. Let me repeat, he is so gifted kwi-keyboard. Ama-services aba u2. Eyasekuseni, eyantambama. Ugudi nje mfana ahluphe ngalutho. And then umfundisi umnika u500 njalo uma efikile ezoshaya i-keyboard. Kulama service omabili awacharge ama-service omabili. Kodwa nje umnika 500. Ngale service mase kuzothi umnikelo wonke awenzile umfundisi, it is 18,000. Mase khipha 500 awunikele umfana. Lo mfana uzohleze efuna umsebenzi. Asha are people who are working at church, they earn 0. Asha noma yinini uhleze elindele ukuthi angihamba noma yinini kule bandla bengathola umsebenzi awusebenza kweindawo angashiya phansi, because indlela abantu ababaqashela ababaphatha ngayo benza ukuthi behleze bengama job hunters or job seekers. Kunzima ukusetshenzelwa abantu abanjalo nokusebenza kumuntu onjalo okwenza ukuthi wena uhleze ukwi-age ukuthi you are looking for a job. Ngoba kungenzeka noma yini. Uma ngisho uthiwa ucameraman ufaka ama-CV yonke indawo, even kokhagada ufaka ama-CV, kungenzeka le video ingaproduce kusasa because uthi Babu Dokotela ngithola umsebenzi ngikade imoto mina emall ngihola imali right kabi.
thereafter ke ngendlela nami engiziphethe ngayo kubasebenzi ngine-tendency ukuthi njengoba kade kushuthwa namhlanje imali yabozi bayithola ngolwesibili ngolwesithathu sekuxatshana futhi sengithi phela ungangihubhi kanje ungangijahi kanjena buku ukukhuluma nje ungangijahi uma ngasifuna ukusenza yeka ngeke phela uyakufuna ukusenza uzoqhubeka kahlale manje nathi indlela esibaphethe ngayo abasebenzi kufanele siyibheke ubaba Dokotela uthi especially izinyanga nazo ufuna ziyathinteka lento asinayo impatho ekahle kubasebenzi asinayo abasebenzi bakho you don't buy them diet don't buy them food ukuthi awusene kosiwa inyama ngoba kusetshenziswe kosiwa inyama njani abantu abayifuni inyama bafuna imali awusene landa inyama ya 300 no 2 drink o2 mususu uhamba emva lokuthi uthatha amaqatha amabala uhamba mususu uhambile usuyabafonela ubuza ukuthi sebehambile bathi cha bebe ngahola uma usuthi abawubhela lapha esogweni esigudlweni khona malini bathi hayi babakhona u350 lana bathi hayi thatheni yonke lo mali thatheni yonke yini thatheni yonke no4 thatheni yonke ngisho ukuthi nathi indlela esenza ngayo izinto akuyona indlela baba Dokotela boyisiza ukuthi wehla wenyuka neCV do something about that siyabonga Sibonga Babu Dokotela. Babu Dokotela ke sibheke lana isithwalo sewash sakhiwa kanjani? isithwalo sewashi angeke singasakhi but we got a condition leli washi uma sewakhela lona alibekwa kwakho lifuna lihlale ebhizinisini kupretendeka is if seliphelelwe ibadge kuma client uma libuka ufuna ulibeke la amehlo umuntu aqhamukela khona kuba ngesikhathi elibuka i-decision abeyithathile ngawe iyashintsha ubethunywa ukuthi azokubulala ubethunywa ukuthi azokuframe ubethunywa ukuthi azokufunda umqondo mekwalibuka la definitely ufuna ulibeke kwi-visibility ku-spotlight ukuthi une-show ukuthi uma ngena ngeke angabuki lapha yana uma kwalibuka uzolibuka bothi lithi u12 abheke lakhe ayibothi hayibo le watch ukuthi seliphelelwe ibadge liwashikelele labantu abathi banawo 150,000 but bafuna into yangempela even kwakho uma uthi awunayo business kodwa ufuna into ezokulethela inhlanhla alibe e-dining room but kwi-position ukuthi umuntu uma engena ungenela kulona siyakwakhela ke le washi ngalensuku ezakhiwa ngalo uma liphela lesikhathi lesi uyayikhipha lento ukhipha ibadge ulifaka la phakathi mase usetha isikhathi se-peak hour ukuthi isiphi isikhathi ibhizinisi yakho ebhizi ngayo uma uthi wena ubhizi kakhulu ngabo 3 lisethela u3 o'clock uma uthi ubhizi leso sikhathi kodwa ufuna lingamove there is why ibadge singayidingi ufuna likanyakazi wazi ukuthi le wash limi kanjena le wash ama sacrifices uyawenza inalo the answer is big no akho sacrifice oyenzayo but wena uzokwenza lento thina sithi yenze kuphela uma silenza ke la kumina uthatha 2 days uma ususekhaya ulicomplete after 3 days nasekhaya ukwazi ukuthi yonke into ebesiyenze isiyenzekile but ube umuntu ozimisela ukuthi ungakwazi ukukhuluma nonkosikazi uma wasekhaya bengisathatha lesinqumo sokwenza lo msebenzi ngizocela ukuthi singenzele utho enkonzweni unkosikazi uma evuma lokho ayakunankinga yakhe Babu Dokotela boyisizo ojabulile siyathobeka Sibonga Babu Dokotela. Babu Dokotela ke sibheke la i-El Shaddai njengoba sekuyi-El Shaddai Yezimanga nje kungani igama lishintshile? Angeke lingashintshi igama ngoba phela abantu abaningi bavuka baphuza amanzi edramini akhona amanzi lapha edramini ashona nezibhidi ngaleso sikhathi thina sivuka ekseni ngo-appetize hey uhlungu benyanga madoda inyanga ephethe i-El Shaddai hamba iguqula igama igebengu zenyanga hey do izinto ake sikhulume hayi ukuthi ngiyaziqhenya angi-advertise but ekwenzile my goodness i-El Shaddai ifike lana yangenzela into esibiza ukuthi is a tear dropping abantu bethi Babu Dokotela ngabe sithi uNkulunkulu but umuntu into yenzele kuthina and then abantu yabona lento ongasebenzi wena mhlawumbe ungayazi kungcono ngaba ne-HIV nokuthi uhlupheke lento okuvuka uthamela ilanga ucela yonke into ufune ngisho ishumi lakho bulubekela uthi uyathi neshumi ebengile uyemshana manje sangulithatha ishumi because awusebenzi i-El Shaddai yakususa lokho
and then isishintshele impilo zabantu ama-testimony that are so loaded. Khona nje omunye onginika i-testimony that was outstanding. Ubesebenza ekhonteneni yomuntu, angikusho lokho. I-testimony that is on record. Ubesebenza ekhonteneni yomuntu, umuntu wahlulwa ukurent, waba ngemuva ngama-areas, wafaka lo my sister lo, ukuthi nansi i-container ngiyakunika isebenzisa, kanti ufuna amkhokhelele isikweletu sakhe sakamasipala. Uthe mase ebona sesikhokhele isikweleti, wasathi iphuma-ke ngiyangena-ke ekhontenini yami manje. Kwafuza ukuthi-ke manje kuliwe-ke manje, kanti abantu be-El Shaddai abalwi. I-El Shaddai iyazilwela, wena ungalwi, yona iza kulwela. And namhlanje unendawo yakho yokusebenzela, umasipala umlayisensile and futhi unendawo yokusebenzela. Engisho ukuthi izinto ezinjengalezi asikwazi ukuzenza ngesikhafulo, kunezinto esingakwazi ukuzenza ngokuchatha, but i-El Shaddai ikuprovile lokho. Engisho ukuthi ekade sikuzama, ekade sikufuna, sifikile ekutheni i-El Shaddai kunabantu abeze enyangeni ufuna wazi uphathe 2000 uphathe 3000 uze enyangeni, but uyakwazi manje ukuthi ungakayi enyangeni uthathe i-El Shaddai usebenzise yona. Sayishintsha-ke sathi akuseyona i-El Shaddai Holy Ash, i-El Shaddai Yezimanga, because iprove outstanding ukuthi iyakwazi ukumelana ney'nkinga zabantu. Manje njengoba sekuyi-El Shaddai, angikutshele-ke lokho, njengoba sekuyi-El Shaddai Yezimanga, sifuna uyisebenzise ngomcako. Yes, isebenzise ngomcako. Umcako in English is called white chalk. White chalk. Uzothatha lento kuyafuna sinifundise. Uma ufuna ukusebenzisa umuthi kube nesisindo, thola indishi, hayi le plastic, le yensimbi. Thatha le ndishi yensimbi, uthela amanzi afudumele, uthela amanzi abandayo, tap water, uthela amanzi abandayo. Umuse ungithathela u100 noma imali nje enkulu ongasoyithola. Umuse uyifaka la phakathi, umuse uthatha iqhuzu lomcako, ulifake la phakathi licindezele le mali lena. Umuse ufaka ushukela omhlophe, ufake usawoti obhala ukuthi sea salt, ufake la phakathi. Umuse uyakuyeka, ungagovuzi, ukuyeke for 3 days. After 3 days uzobe usukuhlanza nje umcako uzobe usuncibilikile, uhlanze lento ngesandla. Umuse ukha i-teaspoon le-El Shaddai Holy Ash yakho, ulithele phakathi. Uhlanze. Umuse usuyageza ngalento, ucommand authority ngendlela ongazoyibona. Uthathe le mali la phakathi, ugeze ngawo njengethawulo, ugeze, ukhuluma into yemali. Uma usuqedile uchithe noma ikuphi la uthanda khona. Uthathe le mali uyomise, mase uya esitolo esibhizi. Esitolo esinemali eranayo, imali esheshayo. Uyothenga ngayo lento, uye nje lapha la kudayisa khona ukudla, ufike uthenge into ezimbala iphele. Ngifuna ukuthi lento oyithengile awuzoyidla, uzobe usuyinika abantu abahlupheka ozowabona ematafuleni uthi mina. Ubathenge noma ama hot dog nje, ama hot dog mina. Awu siyabonga kaze uqhamuka umntwana nje, kanti uyazi wena uthi wenzani. That is our El Shaddai Yezimanga. Ngifuna uyibeke kulo level. Ngifuna ukuthi mengenze ivideo elandelayo, ngifuna ukuthi uzokhuluma kanjani nemali nje. Angifuni ukuthi ukhulume ngeboyfriend, angifuni ukuthi uhlebe ngomunye umuntu. Ngifuna ukuthi Babu Dokotela ngicela imali. Sengiyakubona Babu Dokotela nje ngicela imali nje kuphela. Mina ngisho isitha sami esengifunayo namhlanje, ngingayenza le video kube ukugcina nginankinga, kodwa wena mengitshele into kulungile. Because ukufa kwami kuzovela omunye Babu Dokotela. Ukufa kwami kove, ngisho ukuthi ngifuna ukuthi ivideo elandelayo ngikufundise nje ukuthi imali kukhulunywa kanjani nemali kuphela. Hayi enye ilanguage yokulanda imali yokuzoqoqa. Abantu bayiphethe El Shaddai Yezimanga abaqoqeke manje. Sekuyisikhathi sokuqoqa. Izitokufela zizovala khona manje. Sifuna ukuthi baqoqeke. Ziyavala izitokufela imali kubona. Ubabu Dokotela, ubaba wesizwe, ubaba ojabulile, El Shaddai Yezimanga. Yakhelweni 1200 uzoyithola. Siyabonga.